kunibingelela abalandeli be-channel esichaza kuyona amaphupho. Igama lami nguHlengiwe Isibongo Kwambotho. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngeke ngichaze ngokuthi uma uphupha ulwandle lusuke lusho ukuthini, lusuke liqonde ukuthi yini incazelo yaleyo nto leyo osuke unikwa yona wena ngaleso sikhathi. Uma uphupha-ke ulwandle lusuke likhombisa ukuthi kuwe emzimbeni wakho nangokuphila kwakho wena ungumuntu ophathiswayo noma ozothungwa noma ozonikezwa umsebenzi othize okumele awenze. Ngayiphi indlela-ke? Ngendlela ethize abazokutshela ngayo. Kodwa-ke yini kuthiwe usuke kunemimoya noma nemisebenzi ethize ophathiswa yona. Uma uphupha ulwandle okokuqala lifaniswa nabantu abangasekho. Ngayiphi indlela? Abantu abanjani labo? Imimoya enjani leyo osuke wena ifaniswa nokuthi ikuwe noma esuke ikwembethe na? Lalela-ke, leyo moya ngabe abantu abahambile emhlabeni bexabene, bebulelene, bethakathene, befeba, bebuye emendweni emzini yabo, baphinde futhi kwaba izingane zaphuphuma, kwaba amacala emindeni, kwaba yona yonke into eyenzeke ngesikhathi laba kade bephila beyenza bengayilungisanga. Kungaba abahambile bayothwasa bangakuphothula, bangakuqeda, kwasala izikweletu bengaqedile ukuthwasa ekuthwaseni kwabo, abahambe namabovu, abahambe bezinyanga, bangashiya yonke leyo yinto leyo. Leyo nto-ke iyimimoya ehlangane yonke ndawonye ngaphandle kokuthi uzuhlukanise ukuthi ilo moya, ngoba iphutha elikhulu elike lenziwa abantu ukuthi umuntu make wathi nje uphupha ulwandle masekhetha yena lo moya lona okuyiwona kuthiwa-ke shuthi sengizohamba ngiyothwasa kuphela, akusikona ukuthi uzothwasa kuphela. Leyo nto isuke iyinhlanganisela yezinto zonke ezenzeka emindenini yethu ngokuhlukana kwayo, izinto abazenzile bona ngalesi sikhathi besaphila. Ngaleyo ndlela yonke lonto ikivele njengokuhlangana kolwandle. Ngobani na? Ikivele ihlangene yonke ndawonye, ivezwe ngolwandle. Ngobani na? Ngoba khumbula ukuthi yindaba kufaniswe nalo ulwandle, njengoba ngisho ukuthi imimoya yabantu abangasekho yonke ngokuhlanganyela ndawonye ngezinto abazenzile ezinhle ezimbi, ngamaphutha abo wonke. Kodwa-ke yonke lento njengoba itshengiswa wena, shuthi kunomsebenzi ofanele wena uwenze, hayi ukuthi nje kube ukuthi uzohamba uyothwasa kuphela. Abantu bake benze iphutha bayishiye yonke lento mase bevele bakhetha ukuthi shuthi sengizohamba ngiyothwasa. Usukunikwa wonke umsebenzi ofanele wena uhlaziye ukuthi fanele wenze njani. Yingakho uzotshengiswa ulwandle njengokuthi luwujikelele ophethe imindeni yonke yahamba emhlabeni ngokwezenzo zayo, nalapha ikhona, nalapha izimo zakhona zimi ngesimo esithize esidinga wena osuke uphupha ulwandle ukuthi lento uzoyilungisa, uyiqale ngakuphi, kanjani. Yingakho-ke kuthiwa ulwandle lungabantu abadala abangasekho. Yindaba-ke kuze kushiwo kanjalo, yindaba-ke lufaniswe kanjalo. Lalela-ke, uma ake ngithi nje umfula uma linile izulu wagcwala umfula uke uchitheke, yayibo lonto, ugcwale usho phezulu uchitheke. Njengoba uchithekela ukuya kuphi na? Lawo manzi ayongenisa olwandle. Uma ngabe kuthiwa noma ngabe linile izulu, noma ngabe kugcwele amadamu, noma ngabe izimpophoma, konke kodwa kuya kuphi? Olwandle. Lalela-ke, amadamu, izimpophoma, iziziba ey'mile, mhlawumbe uma ngabe ligcwalile isiziba usithole sesiphumela ngaphandle. Yonke leyo yinto, lezo zinto lezo ezinjalo bakwethu zingena ngaphansi kwamakhaya
esihlala kuwo. Le nto ngifuna ukuyicacisa kanje, ngizoyikhuluma ngingayiqedi, ngizothi ividiyo mangibona isibende ngiphinde ngiqhubeke ukuze ngiyicacise kahle. Amadamu, izimpophoma, konke imifula ingena ngaphansi kwamakhaya ngoba ichithela kuphi? Olwandle. Yindaba kushiwo ukuthi amakhaya nezimpophoma nemifula ingena ngaphansi kolwandle iyochithela ingena ngaphansi kwamakhaya esiphila kuwo ngokuhlukana kwethu masechithelwa olwandle na. Yingoba emakhaya ethu esihlala kuwo sisuke siyimndeni esisuke sihleli sihlangene, kodwa kaze kume ukuthi ngelinye ilanga yohamba ilungu lomndeni lishiye emhlabeni. Yilapho kusuke sekuchitheka umfula thizeni ekhaya elithize elingaphansi kwesimo esithize. Mhlampe emakhaya enu nifaniswa nempophoma, abantu abanomsindo ongapheli. Mhlampe emakhaya enu nifaniswa nesiziba ukuthi elisithule, ukuthi niyikhaya elithule kodwa elifihle induku emqubeni, ukuthi nina mase nizenza izinto niyazenza. Mhlampe emakhaya enu nifaniswa nani? Nomfula uhambayo ongami, okusho ukuthi lelo khaya likhombisa ukuthi laba yikhaya elachithekayo unomphela. Yingakho lento yokuthola ukuthi ngithe namhlanje ake ngiyicacise ngiyichaze kanjena ukuze abantu bezoyiqonda indaba ukuthi kungani uthola ukuthi uphupha ulwandle, uthini umsebenzi walapho. Uma-ke uthola ukuthi emakhaya ethu kuhamba kube namalungu ahamba emhlabeni, ngaleyo ndlela leyo kusuke kutshengisa ukuthi ngalesi sikhathi ugcwala umfula nangesikhathi uchitheka sekuyinto lena etshengisa ukuthi uma ngalesikhathi kukhula abantu bomndeni behlala bebaningi bekhula beya ngokukhula, abanye beke behambe bephume, baphuma baya emndenini omkhulu lo ohlanganisa imndeni yonke yakuloso sibongo noma yakuloso sizukulwane esithize sasidaliwe nguNkulunkulu ngokuthi siyohlanganyela ndawonye sona. Yilapho kuthola ukuthi ngasikhathi sebehamba laba abahambayo abamalungu omndeni sebechitheka, bechithekela kephi? Kulesi siziba esikhulu esifaniswa nolwandle okuyikhaya lani lemindeni yonke ngokuhlanganyela kwabo, ngokuhlala kwabo lapha behleli khona. Yini ukuthola ukuthi-ke bakuleyo ndawo na? Yingoba leyo ndawo isuke iphethwe umuntu oyedwa ogadiswe bonke laba bantu abasuke bephila kuleli khaya, nama ngokuhlukana kwezibongo zenu, ngokuthi ngokuhlala kwezindawo zenu, ukuthi noma ungakha la kodwa manisuka ngaphansi kwesibongo esinye size sikhuliswa size sande sibe siningi, kusho ukuthi lapho kusaphethe lo muntu oyedwa okuphethe amakhaya onke ngokuhlukana kwenu njengoba kwanda isibongo senu, ongukhokhobezi wenu. Uye-ke lona osuke kwazi uqoqa yonke imindeni ayifake ngaphansi kwesimo solwandle, ngoba wamukela bonke abantu asuke behamba badlule kuyena kuqala ngaphambi kokuthi beze beyodlula kephi? Befike kuNkulunkulu odale yena ukhokhobezi wenu nokhokhobezi wethu sisonke ngokuhlukana kwabo, ukuthi bayogada bebheke amakhaya ukuhamba kwethu nangendlela esenze ngayo. Ukuze kube kanjani? Ukuze phela kungadluli noma yini, kuhlezi kulungile emakhaya. Yibona abantu ababheke kakhulu imndeni ukuthi lo akenzi kahle, baphinde bayilethe futhi imiyalezo khona kunjalo. Yingakho kuthola ukuthi kuzoba nomntwana othola ukuthi uzohamba hambe aphuphe ulwandle. Iningi indaba yalapho ukuthi vele uyakhulunywa kuloyo ngane ukuthi bakwethu kwaba nesimo esikanjena-ke. Ngaleyo ndlela njengoba ngifanisa ukuthi ulwandle lufaniswa nemindeni emkhulu yabantu ngesihlukana kwabo ngezibongo zabo, ophethwe ngumuntu oyedwa okungukhokhobezi wabo odalwe uNkulunkulu. Ngoba khumbula phela ukuthi lidalwe ubani lona ulwandle? uNkulunkulu. Lidalwe ubani yona imindeni? uNkulunkulu. Kodwa wasephathisa umuntu othize ongukhokhobezi wezibongo ngokuhlukana kwazo, kodwa futhi nangokuhlukana kwabo okhokhobezi ngokuzibongo zabo, okuhlukana kwabo nangokubekana kwabo. Ngiyafisa ukuthi ngichaze kahle nizwe, ngoba ngiyathanda ukuthi abantu beke beyilandelele kahle ukuthi ithini into ekusuka
olwandle ngabe ithini indaba yalapho, ukuze abantu bengalahlekelwa yinto abafanele beyenze, bayiqonde ukuthi lento ihamba kahle kahle ifike lana. Yingakho abantu kungathandi ukuthi umuntu avele mayebona ulwandle masethi shuthi kuthiwa ngithwase. Cha, uphathiswa imisebenzi yonke emihle eyenziwa ababephila nemisebenzi yonke emibi eyenziwa ababephila ukuthi kuzobekwa kuwena. Yini kuze kufikelelwe esinqumeni esinjalo-ke na? Lalela. Kuke kuthi laba sebehambile-ke, njengoba ngichaze nje ngalinganisa ngomfula uthi mawugcwala kuphumela olwandle. Kuwe kuthi labo kasebeshonile emakhaya ethu bahambe bafike khona lapha kukhona ukhokhobezi babo, okhokhobezi babo nemindeni yabo yonke ngokwezigaba zabo. Kuzokhulunywa isimo sakhe, ukuhamba kwakhe nezinto ababemthumeza zona ukuthi wazenzana. Uma kuba nokushayisana nokuphikisana kwezinto zezingxoxo abazikhulumayo ezizinkulumo, kodwa ekugcineni kosuku kusuke kufanele kube khona isinqumo esinye esizophuma ukuthi indaba yalapho igcinaphi ngaleyo ndlela, ngoba lowo khokhobezo osuke nina enigadile egade khona lapho. Isimo sakhe suke sithi ekugcineni kosuku fanele kuphume isixazululo kuye ukuze angabe umuntu ozohluleka, ahlulwe yimindeni, abekwe icala uNkulunkulu ngesimo sokuthi uphunyuke nina, uNkulunkulu ebemphathise nina ngaphansi kwesibongo sakhe yena amakhela sona, ukuthi nonke niyophuma ngaphansi kwesandla sakhe, nonke ngaphansi kwesibongo sakhe. Uyayibona lento leyo? Yingakho isibongo sethu singazofana nesikaNkulunkulu, ngoba wabesakha abantu abathize abazoba ziyinzala zokwandisa isizwe. Yilabo bantu ababizwa ngokhokhobezi ababeza. Ngiyobuyela kuyona lento ngiyilapha. Ngaleyo ndlela-ke uke naye ukhokhobezi angafuni ukuhluleka, ahlulwe yilezi zingane aphathiswe zona, ngoba uNkulunkulu ukubeke kuyena konke. Fanele kube khona isivumelwano nesinqumo esiphelele ukuthi ekugcineni kosuku lento lefanele ibe ixazulelekile, ukuze abantu bengagcini bephelela kephi? Emoyeni, ngoba phela bephelela ezeni, aphelela emhlabetheni kuphela, ngoba phela khumbula ukuthi umoya lona udingakala ukuthi ubuyele lapha waqhamuka khona-ke. Ngilinde. Ngaleyo ndlela-ke kuthi mase kunalezi zingxabano ezenzakalayo-ke lapha emndenini, sekukhulunywa sebephikisana, cha mina ngimthakathanga, mina kuya ngekhaya lenu nina ngezibongo zokuhlukana kwenu ukuthi kwenzakala miphi imikhuba noma kwenzakala ziphi izinto ezinhle emakhaya nina eniphila ngaphansi kwawo ngokuhlukana kwezibongo zethu zenu nasonke. Ngaleyo ndlela kuye ukuthi uma sekunaleso simo esinjalo, baboshwayo bamiswe lapha, bamiswa lapha, bahlaliswe lapha, babehleli bembatha amabovu, babegcine ebunyangeni, ababefebile, ababenjani, konke bahlungwe ngezigaba zakhona. Mase kufanele kuphume izwi libe linye elithi njengoba kunjena kuzokwenziwa njani, ngoba uJehova umdali walaba bantu odale naye khokhobezi wethu loyo uyabadinga labantu ukuthi babuyele kuye, ngoba phela khumbula ukuthi odale konke ubani? uJehova oNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, okunguyena owakudala konke. Uma ekudala wayesebenzisa ini na? Njengoba sike sivumelana nabanye ukuthi uNkulunkulu ungumoya, wayesebenzisa umoya ukwakha konke okuphila khona emhlabeni. Ngaleyo ndlela uma wena usuhambile wangena phansi emhlabeni ngokwenyama, umoya kaJehova uNkulunkulu ukawufuna ukuthi ubuyele kephi? Lapho waqhamuka khona. Kodwa ngaphambi ukuthi ufike la waqhamuka khona, uzoqale phela udlule emndenini wakho, ubhekwe wena umndeni wakho ukuthi wenze kahle na, ukufanele yini ukuthi umoya wakho uqhubeke, wena uye kephi? Uye kuJehova. Ningaphatheki abakwethu ukuthi ngathi ngifaka kakhulu indaba yomshumayelo, iyahlangana lento yonke kanje. Angishumayela, ngikwazi nokushumayela nje, akazi uthini, kodwa ngiqonda ukuveza lokhu kuyangena ngoba kuyangena. So ngaleyo ndlela-ke uke uqale udlule emndenini ngaphambi ukuthi uphase emndenini. Uphase emndenini ngeke ukuthi wena ngikwenzele isibonelo esilula, ngeke wena ukuthi uthi la uxabene nodadewenu ndlela thizeni, uma ngase nje ashone edaweni lapho nixabene, uthola ukuthi senizozwana ngale. Ngeke kuze kube njani, nizofika kumuntu omdala oyena ophethe, ngeke nisuke nithuthane neNkulunkulu fenithi kuqala emndenini wenu.
ngoba nazi ingxabano esuke zenzeke emakhaya zithinta kakhulu umndeni kuze kuthiwa konakale umsamo. Woniwa yini umsamo uma ngabe uNkulunkulu vele ajampa aze emsamo yenu azokhuluma? Akubi kanjalo. Umsamo uphethwe idlozi elikhulu ekuyilona eligade thina singabantu esihlala emhlabeni ngokuhlukana kwezibongo zethu, okuyibona abantu abakwazi ukucelela thina kephi kuJehova, okuyibona abantu uNkulunkulu abaphathise izibongo namakhaya esihlala kuwo. Uma ngabe sekufika kuleso sixazululo ukuthi okay kuzokwenziwa kanjani, ngenhlanhla enkulu abantu mhlawumbe into abangakaze bayinaka ukuthi kuye ukuthi uma kushona umuntu egcekeni noma hambe ilunga lomndeni akupheli mhlawumbe u2 years noma mhlawumbe izinyanganyana kungabikho umuntu ozelwe la ekhaya. Ngabe kuzela umfana, ngabe kuzela intombazane, kodwa kuba khona umuntu ozaliwe, noma ngabazalwa ezihlotsheni, kodwa kuba khona umuntu ozaliwe. Uzalelwani lo muntu? Indaba kube sekuba khona ukuzalwa komuntu othize. Lalela-ke, kube sekuhlelwa indaba yokuthi zonke izinkinga ezikhona njengamanje la kulesi siziba esiwulwandle okuyikhaya leliphethwe okhokho bezi, elihlanganise yonke imindeni eyadlulayo ngokuhlukana kwayo, eyisibongo esinye ngokuhlangana kwayo, ukuthi kube nalokhu mase bethatha izinto ezithize baziphathise lo mntwana osuke ezozalwa, baze bamtshela ukuthi lalela-ke emhlabeni yofika wenze lokhu nalokhu okuyosiza imindeni, okuyokhulula imindeni yakho esekuboshweni esesigodini sosizo, ukuze kube kanjani na, ukuze ikwazi phela ukuthi ilungelwe lezi zinto. Wena ngane uyolungisa lokhu nalokhu. Iningi labo baze abanye bathola ukuthi usezala usembethe, omunye usezala ngoba uphathisiwe kuningi, afike nakho aze lana emhlabeni inhloso yakhe ukuthi asize bona. Kuthi mase kushaya isikhathi esithize sesilungile ukuthi sebebona ukuthi cha sekulungele, baqale-ke bamkhombisa ulwandle. Angizwa? Baqale bamkhombisa ulwandle. Usezobuza-ke naye, hayi bo nakho ngiphupha ulwandle, nakho ngiphupha ulwandle. Hayi sebeyakutshela ukuthi bathi hamba uyothwasa. Awuthwasi kuphela, ziningi izinto zalapho fanele uzilungise. Azalwe umuntu, uma esezozalwa umuntu, ngoba ukuzalwa komuntu vele kusuke kuba kucela bona kuJehova ukuze bethole isixazululo sokuthi lento yabo bayilungisa, ngoba phela baphethwe nguye. Uzobe sethumela ingilosi ezokwehla nalowo muntu. uNkulunkulu sicela umuntu ozokwazi ukuthi aphinde futhi ayosihambela ngezinyawo emhlabeni ukuze ezosilungiselela zonke lezi zinto ezinjena njengamanje, ngoba njengamanje abakhona babhizi balezi zinto vele, futhi babengakhetheli ukuthi bayosilungisela, futhi babengenayo ukuthi amandla babephathiswe wona ukuthi bayolungisa izinto ezinkulu kangaka eziqondene nomndeni ngokuthi benze kahle noma ngabe kuthiwa benze kabi. Ngaleyo ndlela lo muntu uma sevunywa uNkulunkulu ukuthi ehle, uzomuphathisa ingilosi lenina nibizwa ngokuthi isithunywa. Leyo ngilosi yothi mayezalwa lowo muntu loyo, yingakho uthola ukuthi ingane ithi ingakakhulumi izalwa, uthola ukuthi ithi lelo ifica ihleka yodwa, uthi lelo ifica ithuka yodwa. Isithunywa, ingilosi ehambisana nedlozi lomzimba kokwenza komuntu emhlabeni, lokho sokufike kujajwe abantu bakuba ukuthi wenze kahle yini, ngaphambi ukuthi umphefumulo kaNkulunkulu oyingilosi yakhe nomphefumulo ukhuphukele kuyena ukuze akwazi ukwenza njani, ukuthi aphinde awenzele kahle umndeni, aphindele nakuNkulunkulu lo osiphetheke. Yingakho-ke usuzophupha ulwandle, masibethu nedlozi, bathu nesithunywa, athi ngiphupha amanzi, athi thiwa hayi shuthi fanele uhambe uyokhuphula isithunywa. Ngicela ukuthi ngenze nje, angazi noma ngime yini, kodwa ngifuna ukuqhubeka nale ndaba ukuthi uze ukhuphule izithunywa, uze ukhuphule idlozi, usuke kumi kanjani. Kodwa engikushoyo ukuthi isithunywa-ke lapho siqhamuka khona, nedlozi-ke yilapho liqhamuka khona phakathi kwalezi zinto lezi, ulwandle nani nawo umoya wengilosi, wena owenze njani, othunyelwe nawo emhlabeni ukuzolungisela obani, laba abantu bakini abahamba abangenzanga kahle. Uma-ke ingilosi othunyelwe nayo wena emhlabeni uyazi kanjani
uyobe sulokubona-ke ile abakukhethele yona. Ngenzeka ukuthi bakukhethele ukuthi uyoba yingilosi yakashem, noma kuyoba yingilosi yezayoni, noma ngabe kuthiwa iziyingilosi ngokuhlukana kwazo zamanye amasonto. Uma nje inqobo bona bezokwazi ukuthi ekugcineni ingilosi le abakuthumele nayo ibe namandla ukuthi iphinde ikwazi ukuthi ikuseke kuyona yonke lento ozazohlangabezana nemhlabeni, uzuphinde ukwazi ukuthi ibuyele kuNkulunkulu uzenzile lezi zinto. Abanye-ke bakwethu uma bekanjena-ke sebenalezi zinkinga-ke sebethungile bafika la, uthola ukuthi umuntu usezodukiswa-ke abantu bethi-ke hhayi-ke sekufanele uyothwasa. Umuntu afika ahlale-ke emthwasweni, uyaqhubeka lowo muntu? Akasaqhubeki, uhlala emthwaseni, ahlale ezinyangeni zakhe ngoba ukhethelwe. Kanti akusiko lokho bakwethu kuphela, kusuke kukuningi okuphathisiwe. Ngicela ukuthi ngike ngenze kanjena-ke, angime njengamanje. Ngizocela ukuthi ngiqhubeke evidweni elandelayo ukuthi kahle kahle kusuke fanele iyiphi into yokuqala uma wena usuzibonile lezi zinto ukuthi fanele wenze kanjani. Ngoba njengamanje engikuchazelile ukuthi uma uphupha ulwandle kusuke kuwukuthi uphathiswa imisebenzi nezinto zonke ezenziwa abantu basemakini abazenza kahle nabangazenzanga kahle. Ngaleyo ndlela umndeni-ke ube usuhlangana wonke ophethwe abantu abakhulu abawokhokho bezibeni ukuthi nene akube nomuntu ozokhonjwa emhlabeni ukuthi nene akahambe oyolungisa yonke lento lena eyenzekile, othunyelwa nengilosi eyisithunywa phezu kwakhe esebenza ngomoya kaNkulunkulu. Lo moya lona osuke ungahlanganiseli lutho nenyama, kodwa osuke uhlanganise umoya kaNkulunkulu ngokuthi ube kuye uyibe yingilosi ngaphandle kokuba senyameni yakhe qobo lwakhe yena, kodwa kuba ukuthi inyama yakhe nezinto zonke aphathisiwe zona ukuthi uyokwenza lokho nalokho nalokho okufunwa imndeni nokugadwa yilowo ngilosi. Ngabe kukhethekile ukuthi ilona liphi ibandla engene ngaphansi kwalo noma lapha bafuna ukuthi basizakale khona. Uzomuzwa sethi hhayi ngibona ogogo ngathi kuthiwa eSayoni, hhayi ngibona ngathi kuthiwa umkhulu wayeyiNazaretha, hhayi ngibona ngathi kuthiwa omunye wayeyi-USA. Kuba ngokuhlukana kwezingilosi zomoya wezithunywa ophathiswe wona ukusiza laba bantu. Ngizobuya-ke ngixoxela ukuthi ihlangana kanjani le yedlozi nesithunywa nayo yonke lento lena. Ngicela ukuma lapho kanamhlanje.